Nasi isithatho sethu sengiphathele sona kuthiwa ukhuluma ukhululeke. Isithatho into yogcoba umlomo, igama laso lesi ukhuluma ukhululeke. Siyakulekelela kakhulu uma ngabe umuntu namabhizinisi uyafisa ukukhuluma nabantu, ubachazela ibhizinisi lakho lenzayo, bakulalela, bakunikeza indlebe, bakuzwe futhi abantu nje ukulalela. Esinye isikhathi uyakhuluma abantu bangakulaleli, bazi kuwena. So siyakulekelela kakhulu lesizwe uma ngabe umuntu nebhizinisi noma ngabe wenza amadiza ahlukahlukene nabantu, ukhuluma ukhululeke uyamdinga. Ukuze uma ngabe ustrategy lethi umuntu ukwazi ukuthi akulalele futhi avumelane lokho nokushoyo, umvune futhi akuvune ikubini izwakale futhi nizwisana uthola umsebenzi osokudinga. Uma ngabe futhi umuntu onamathenda, yakulekelela kakhulu ukhuluma ukhululeke ukuthi uthola amathenda lapha nalapha apply khona. Uma ngabe futhi umuntu oyisoka uthanda intombi kodwa uma ushela awuqonywa, yakulekelela ukhuluma ukhululeke ngongcolisile ukuthi uma ushelwa intombi ikwazi ukuzwa. Uma ngabe futhi umama wekhaya, baba wakho akafuna ukunikeza imali, uqhubeka yena intuli yena eShoprite othenga inkomo zakho ukhona wena endlini. Yakulekelela ukhuluma ukhululeke ukuthi baba sicela imali yokudla ayikhiphe angathi uzokwetheka. Uma ngabe umuntu uyaku-interview ufuna umsebenzi, yakulekelela ukhuluma ukhululeke ukuthi bafika lapha izwi lakho lizwakala futhi babe labantu laba nothando lokuzwa ukukhuluma, bakulalela futhi ekhulumayo izwakala endlebeni zabo. Yakulekelela ukuthi baqashe noma ngabe kuyini ufisa ukuthi uma uyikhuluma bese ibe impumelelo. Yakulekelela ukuthi lo noma ngabe uyingane uyafisa ucela imali kumama noma kubaba, kodwa mama uyamazi ukuthi hey akunamali, uma kuhlala nganamali noma nemali. Yakulekelela ukhuluma ukhululeke ukuthi uma umqile amateka amasha mama akwazi ukuya la ngakusasa wenza njani na. Uyisithathu nje very simple to use, uyawuvula ngale ndlela bese uyawugcobisa, yabona kanje. Awu bese uqonda ngqo entombini uyamabili amathathu, intombi lezo yenza njani izobe sekulalela ke manje, ilalele kahle, azange izoqoma bese izokulalela. Bantu bakithi ngicela ukuthi uma ngabe sinikhomba imithi ilalele kahle, azange sibazoqoma bese bazokulalela. Umuntu uzofika lapha athengele ibhandi azobanqomanga wena wakwazi ukushela. Cha, ukhuluma ukhululeke kwenza ukuthi bakulalele, ube nezwi emuntwini, hayi ukuthi ayenze imidlalo efunayo. Lalela umehluko, kunomuthi lapha ekuthiwa phone call, wona ezokuletha ingqondo yeshoyo lo wenza ukuthi bakulalele. So if wena ugcobisile and you know how to hold your tongue, definitely uzothola umsebenzi. If wena ugcobisile you know how to hold your tongue, definitely izoqoma intombi. If wena ugcobisile you know how to hold your tongue, definitely uzokuthenga iqiniso lesifunayo mama wakho. If wena ugcobisile you know how to hold your tongue, definitely uzoyithola idilo estrikayo. Akusho ukuthi umuntu uzomenza ukuthi avume, kodwa uzomenza ukuthi akulalele, uzwe igama ukhuluma ukhululeke. Ngabe ufuna into yokuthi umuntu avela avume nje, thenga uphone call, umshaya ngesiphephetho bese ufaka phansi kwelimi umfonele avumelane nokusho. La wenza ukuthi umuntu akuzwe umehluko webantu bakithi. Imithi akuyona imagic lo ngifisa ukuthi ngokuveze. Akusho ukuthi ukhuluma ukhululeke uyaphatha umhlaba wonke, cha, uyaphatha umhlaba uma ngabe wena uyawazi emnyango wenqondo zokuyona. Ngabe uzokhuluma ukhululeke bese uyahlala nje ekhaya. Kodwa kubalekile nakho konke ukuthi umuntu uyakwazi ukuboleka indlebe, akuze futhi akulalelise ukuze azwisise, hayi usukhuluma nabantu bafike bazibhekelele. Ukhuluma ukhululeke kulekelela kakhulu uma ngabe ufuna intombi, ufuna umsebenzi, ufuna ukusakha amadila ahlukahlukene nabantu, noma ngabe yini ufuna abantu ukuthi bakulalele kuyona. Ukhuluma ukhululeke kusebenzela very cheap and very easy to get. Uyi-20 rand ukhuluma ukhululeke, uyatholakala kundaba ezitha amacala, uyatholakala kuwebsite yethu esinyamacala solutions, uyatholakala futhi nayo indawo yetolo uma ngabe lapho uhlala ngona uthola salami naso, uyasWhatsApp kunamanamba azovela and we call here for you. Ukhuluma ukhululeke umsebenzise, usebenze kube mnandi ekhaya. Umlungu wakho ubhadala imali encane, ufuna ukuthatha kancane, ukhuluma ukhululeke bese ukhuluma nomuntu wakho kahle, hayi ngendelelo, kahle uzokulalela futhi akuzwe futhi lokho okukhulumayo bese ke ezide kahle. Bantu bakithi ngathi bazolileke usubenkinga